Ngiyababingelela abazalwane bonke endaweni zonke ngokwelimi zonke ngokwemindeni yonke ekhona phansi komthunzi welanga emhlabeni wonke emagumbini onke amanomhlaba. Nginibingelela egameni elihle leNkosi yethu uJesu Kristu owafa wavuka ophila kuze bephakade nozobuya uzolanda ibandla lakhe elingcwele gelekeqe. Onibingelelayo ubaba uPV Sibiya, isikhonzi servant, isithunywa messenger nenxusa ambassador lombuso kaNkuluNkulu ngokupheleleyo emhlabeni. Bazalwane, kunomyalezo wabantwana oqondene nabantwana obhekiswe kubantwana bakaNkuluNkulu emhlabeni wonke. Umyalezo wokurestorishwa kwebandla likaKristu. uNkulunkulu akhala ngokuthi lisukile kwiposition. Lo myalezo uzobe futhi ulungiselela ukuhlwithwa kwabantwana bakaNkulunkulu ekubuyeni kweNkosi uJesu izohlwitha ibandla, izolanda ibandla layo. Ngakho-ke ngiyacela ukuthi lona lowo lomyalezo ozofinyelela kuye awukhulekele, ungawudelete, awulalele kahle. Kunochungechunge lwefundo zeBhayibheli oluzoba khona. Inhloso kuukuba sikhumbuzane lokhu uNkulunkulu akufunayo ngesizwe esingcwele okuthiwa abantwana bakhe abazelwe kabusha abasindisiwe egameni leNkosi yethu uJesu. Ngakho ngizocela ukuthi kusukela ekuqaleni ulalele kahle ngoba kunezinto ezijulile ezizombulwa, ezizodalulwa, ezizo-unpackwa zibekobala. Ngiyafisa ukuthi ulalele kahle ukuze mase kufika ekujuleni ube umuntu obekade elandela. Mawuthi khona okukudidayo, khona ongakuqondi kahle, uhlehle uphinde ulalelisise kahle kwamanye ama-audios owezwile ngaphambilini. So-ke injongo-ke yalomyalezo ukurestorishwa kwebandla, church restoration to God's original purpose. Ukubuyiselwa kwebandla ecebeni lasemqaleni likaNkuluNkulu, icebo lakhe elipheleleyo, ukuze ibandla libe ngcwele. Umbuzo kuyavuka ukuthi elinjani ibandla elizolandwa iNkosi uJesu? Elinjani ibandla elizolandwa iNkosi uJesu alihlwithe ahambe nala ezulwini? Impendulo ithi ibandla elingcwele gelekeqe. Kune laphana u1 Peter chapter 1 uverse 15 noverse 16 ukuthi masibe ngcwele ngokuba naye uNkulunkulu ongcwele. Ngizocela ukulifunda abazalwane ukucacisa ukuthi elinjani ibandla. Ngifisa ukuthi sibe nakho engqondweni ukuthi ibandla uJesu azolilanda elingcwele gelekeqe. Uyibambe lonto ngoba umyalezo wonke nama lessons awuchungechunge, series of lessons esizowezwa kulama audios azobe khuluma ecacisa ngobungcwele ukuthi lobu bungcwele obufunwa uNkulunkulu bunjani. Yini eyenza ukuthi ibandla lingabi bikho ngcwele ngalendlela uNkulunkulu afuna ngayo. uNkulunkulu ufisa ukuthi sikhulume ngobungcwele ngokupheleleyo. uPetru wokuqala
isahluko sokuqala indima yeshumi nesihlanu, 1 Peter chapter 1 verse 15. Kodwa njengowanibizayo engcwele, manibe ngcwele nani ekuhambeni konke. Verse 16, ngokuba kulotshiwe ukuthi manibe ngcwele ngokuba mina ngingcwele. Manibe ngcwele ngokuba mina ngingcwele. So ke kunobungcwele uNkulunkulu abufunayo manje obuphelele, lobu obufana nobakhe. uJesu ungcwele ngokupheleleyo. Abazalwane abasindisiwe abakholwa inkosi uJesu Kristu owafa wavuka kumele babe ngcwele njengaye ngoba bawumzimba wakhe, bayingxenye yakhe. So ke ilobu bungcweleke sokhuluma ngabo. Yonke into ozoyizwa kule message kuze kube sekugcineni la ngingasaqhubeki khona nokukhuluma sengiqedile. Inhloso nenjongo ukhumbule ukuthi ubungcwele. Ziningi izinto ezenze ukuthi ibandla likaKristu, umzimba kaKristu Jesu lingabi ngcwele. Ezinye zazo noma eziningi zazo zizinto esizazi ukuthi azinasono, azisona isono, ziright, zamukelekile. uNkulunkulu uzosilekelela ukuthi singene ekujuleni kwakho konke lokho. Ngiyacela ukuthi mawuyimisele ukungasali ohlwithweni ulale lisise kahle. Sizokhuluma ngalo uhlwitho ukuthi lizokwenzeka kanjani, kungani lenzeke, uma selwenzekile kuzokwenzakalana emhlabeni kulabo abangahlwithwanga, kuzokwenzakalana ezulwini kulabo abahlwithiwe. Iziphi izinto ezibuhlungu ezokwenzeka emhlabeni ngokwezwi, ngokwesiprofetho zezwi likaNkulunkulu. uNkulunkulu azobe ethukulula lwakhe ngazo emhlabeni. And iziphi ezinye izinto ezibuhlungu ezokwenzeka zenziwa uSathane namadimoni nabo bonke abantu abakhonza uSathane nabalandela uSathane nabangasho ukuthi bakhonza uSathane kodwa bebe bethanda izinto zakhe zalelizwe. Iziphi izinto ezibuhlungu ezokwenzeka emva kokuba ibandla selihlwithiwe. Ngiyacela ukuthi ulalelisise kahle ngoba ibhlungu into ezokwenzeka emva kohlwitho selihambela ibandla likaKristu, umzimba kaKristu uJesu selibalekisile olufihla ezulwini. Then uma sekuphele konke lokho uJesu uzobe sebuya okwesibili. Konke lokho sizokufunda ukuthi uzobuya isikhathi esingakanani, yini isizathu sokubuya kwakhe, kuzophilwa kanjani, icondition yasemhlabeni izobe injani. Then mase siphelile leso sikhathi siphinde singene futhi kwesinye isigaba. After that period of time, emva kwaleso sikhathi leso, yini eziyobe siyenzeka futhi. Sizohamba stage by stage, step by step, size sifike emaphakadeni asemaphakadeni. Konke lokho kula izwini yikho esokhuluma ngakho. Ngakho ngiyacela ukuthi mawuthola le VN ulalelisise kahle. Ungajahi ukuphawula, ungajahi ukukhomenta mhlambe positive or negative. Kodwa ilalele kahle ububuyele kuyo ngoba izokulekelela ngedestiny yakho, izokulekelela ngesiphetho sokuphila kwakho nenguna phakade lakho ukuthi uzochithela kuphi. Uma ngabe ukubambile okufundiswa izwi likaNkulunkulu esizokuchaza la, kuyokusiza ukuthi ungene kuphileni okuphakade njengalokho uNkulunkulu ethembisile. Kodwa mawuhlulekile ngiyaxolisa ukuthi uyoba sengozini ukuthi uye ekulahlweni kwaphakade esihogweni. So ke ngiyacela ke umyalezo lo oqondene nebandla likaKristu liyalungiswa, liyacwalisiswa, kumele kuvundululwe yonke into. And izinto ozozizwa kulolu chungechunge lwezifundiso zijulile, zizochazwa futhi nethuba likhona. Uma ngabe ukhona la ungezwa kahle khona, kuzokwenza uhlelo lokuthi ukwazi ukubuza eceleni ukuze ukwazi ukuthi usizakale, ngoba injongo njengamanje kulungiselelwa abantu abazohamba, abazosuswa kulomhlaba, kule planet
bayise endaweni engcwele la kukhona khona uNkulunkulu ophilayo. So kufuneke babe ngcwele, kufuneke babe ready. And mase behlanjululiwe babangcwele bangabe besangcola noma ngayiphi indlela. So ke kuzokhulunywa ngokusizwa inkosi, ngokusizwa umoya engcwele kaNkulunkulu. Kuzokhulunywa konke lokhu uNkulunkulu akwambulileyo. Nami ngizochaza ngendlela uNkulunkulu angisize ngayo. Ngizohamba ibanga uNkulunkulu angihambise lona ngokungambulela. Lokhu uNkulunkulu anginikeza ulwazi lwakho. So ngiyacela ukuthi nilalele kahle ke bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Ngizocela ukuthi ke lolu chungechunge lwefundiso oluzoba khona ngiliqale ngalesi sendlalelo. Lesi sendlalelo sitholakala kwabase Efesu chapter 1 siqala ukufunda kuverse 3 kodwa kakhulu ngifuna uverse 4 no verse 5 la ngizogxila khona. I-introduction, isendlalelo, isethulo lesi sakho konke siyokufunda. Uma ukuthi khona into ongayi-understand, uma ukuthi khona ekudidayo, ngoba izinto esikhuluma ngazo zijulile, ngiyakuthembisa ijulile ngiyazi. And sizothinta izinto ezithinta ukuphila kwethu kulelizwe ebesazi ukuthi zi-right, zizodalulwa ngobubi bazo obucashile. Ngokusizwa umoya engcwele obona ekusithekeni, obona ama-motives abantu, obona ama-plans kaSathane. Sizokhuluma konke uSathane akuplanile to destroy, ukuba bhubhisa, ukuba limaza abantu ngakho. Kodwa thina siyaku-entertaina, siyakujabulela, siyaku-celebrate la emhlabeni lokho. Kuzodalulwa. Akekho umuntu ophoqiwe ukuthi athathe isinqumo. Wonke umuntu unenkululeko yokuthi ayikhethele. Awuphoqiwe. So ke mawuthi khona ongakuthandi, mawuthi khona ongazwani nakho, thula uvale ngaphakathi, ungoni ngokuthi onisa abanye abantu, ngoba isinqumo somuntu. Into enhle ongayenza kuphela ukuthi masuzwile udlulisele phambili nomunye ayizwele. Umuntu uyithathela nesinqumo. Lokho esizokuzwa la kuma series of lessons, series of topics, uchungechunge lwefundiso, lokho esizokuzwa lana akuphoqwe umuntu, akucindezelwa umuntu, akekho umuntu othathelwe isinqumo, kodwa wonke umuntu mayesezwile unelungelo ukuthi ayithathelele nesinqumo. Ngiyacela ukuthi ngabikho umuntu ophazamisa omunye ngesinqumo umuntu asuke sesithathile. Lokho uNkulunkulu ukubusisa ngakho. So sizofunda ke kwabase Efesu, sizofunda ngeBhayibheli lesizulu, mhlambe futhi bese siyabheka futhi elinye lesingisi. Silalele kahle ukuthi lithini izwi lenkosi. Ngizozama ukuchaza kafushane ukubuyisa nje ingqondo zethu ngalokho uNkulunkulu akushoyo ezwini lakhe. Into esizoyifunda lana, sizofunda into ekhuluma ngabantu. Sizobuka ivesi elikhuluma ngabantu umhlaba ungakasekelwa, ukuthi abantu babe khona kuNkulunkulu and babe baningi. Kodwa laba abasindisiwe nabavumayo ukusindiswa, abavumayo ukwamukela umusa kaNkulunkulu, uNkulunkulu abantu ayibakhethele kuye. Sofunda leyo ndaba leyo. Sizobuka ke oba khona izinto ozozizwa ezi-era esizenzayo kulelizwe, kuma systems alelizwe nakuma celebrations. So ke leli vesi uma lezi zinto sesifika kuzo sikhuluma ngazo, okhumbula lencwadi esifunda namhlanje ukuthi umuntu akaqali mzwane efike emhlabeni ngosuku azalwe ngalo. Umuntu wayekhona umhlaba ungakasekelwa. Verse 3 kwaba Efesu chapter 1 verse 3. Makabongwe uNkulunkulu uyise wenkosi yethu Jesu Kristu, osibusisile ezulwini kuKristu ngesibusiso sonke sokomoya, njengalokho asikhethela kuye ngothando ngaphambi kokusekelwa kwezwe, ukuba sibe ngcwele, singabi nakusolwa phambi kwakhe. Wasimisela ngaphambili ukuba sibe ngabantwana kuye ngoJesu Kristu, njengalokho kwaba kuhle kuye ngentando yakhe. Verse 6, ukuze kutuswe inkazimulo yomusa wakhe asiphe wona ngesihle
ngaye othandiweyo, verse 7, esinokuhlengwa kuye ngegazi lakhe, ukuthethelelwa kwezono nokwengcebo yomusa wakhe. Ake ngime lapho bazalwane, ngithe ngifuna kakhulu verse 5, uverse 4 noverse 5. Njengalokho asikhethela kuye ngothando ngaphambi kokusekelwa kwezwe ukuba sibe ngcwele. uNkulunkulu sasikhona kuye umhlaba izwe lingakasekelwa, lingakabibikho, lingakadalwa, sasikhona kuye. And uNkulunkulu wayenakho engqondweni yakhe ukuthi ngelinye ilanga uzodala umhlaba, lo mhlaba bese letha abantu kuwo ukuba bazowubusa. Then uNkulunkulu ke kukho konke azokudala, uNkulunkulu wayenento ethi umuntu umkhethele kuye ukuba abe ngcwele, ahlukaniselwe uNkulunkulu. uNkulunkulu angabange umuntu nenyinto, umuntu abe ngokaNkulunkulu yedwa. So uNkulunkulu kwakudecide umhlaba ungakasekelwa. So ke kodwa kube neshwa lokuthi masifika emhlabeni sesizelwe, sayitshela ukuthi siyaqala ukufika, umhlaba mdala kunathi, kanti yithi sibadala kunomhlaba. Bengamele ukuthi izinto uNkulunkulu asidalele zona emhlabeni zisibuse bengaphezulu kwethu, kodwa thina kumele sibuse sibe ngaphezulu kwazo. And elinye ishwe libe khona, sithe uNkulunkulu uthe uma uNkulunkulu esedala umhlaba wonke nezinto ezikhona, kanti kunengelosi aseyidalile ehlubukile ezulwini okuthiwa uLucifer. Then ke yeza yazongcolisa, yawucorrupta, yawonakalisa umhlaba. Kwase konakala yonke into uNkulunkulu ayidalela ibiyinhle. Siyafika thina vele sekunomonakalo okhona emhlabeni. Ngenxa leso sizathu nathi masifika emhlabeni sifika kunomonakalo. So uNkulunkulu ma eletha umuntu, uma eqala edala umuntu uqala uAdam noEva uthi asenze umuntu ngomfaniso wethu asifuze. Asenze umuntu ngomfaniso wethu asifuze. So uLucifer uSathane inhloso yakhe ukwenza abantu ngowakhe umfanekiso uSathane bafuze yena. Manje umzabalazo, ukulwa, istruggle siphakathi kwalezo zinto. uNkulunkulu ufuna abantu bafuze yena ngoba umhlaba ungakasekelwa wayefisile ngothando lwakhe ngomusa wakhe wabamisa, ebamisela ukuthi babizwe baziwe ngokuthi bangabantwana bakhe kuKristu Jesu. But abantu bathe masebefika emhlabeni, then umhlaba wabangcolisa ngemvelo yesono, bonakala abantu. So ke manje uSathane ngenxa yesono esingena emhlabeni, uSathane abantu ufuna ukubashintsha bangabe umfanekiso kaNkulunkulu, bangafusi uNkulunkulu. Yonke into eyenziwa phansi komthunzi welanga, ngisho kuthiwa inhle, ibukeka iyinhle, iyanconywa, iwusizi, yaphumelelisa, as long as siyona into esezwini nentando kaNkulunkulu. uSathane uyayisebenzisa lonto ukuthi ashintshe abantu, akhela luhlobo lwabantu, adale lolu hlobo lwabantu okubizwa ngokuthiwa amazombi. Abantu abangaba half human half animal, abantu ingxenye yomuntu, umuntu kodwa futhi aphinde futhi abayingxenye yakhe beyisilwane, angabi nazwela, angabi namuzwa. uSathane wakho uhlobo lwabantu olungeza ukuba naso isimila sikaNkulunkulu, kodwa lube nesimila sakhe. So ke ngicela uyibambeke lonto ngoba sizongena kuma details ayo eqhubekeni kwesikhathi. Asebeyizwile imessage noma bawuzwile umyalezo othile ngokukhuluma, abaziyo ngokudela konke nokuhlukana nama systems alelizwe, bazozwa kangcono lokho engikushoyo. Kodwa bangakakuzwa lokho, sothi mase sifika sichaza lapho bayokuzwa lokho ukuthi kungani ethi uNkulunkulu asidele konke, sizidele, siphume kuma systems alelizwe, sizihlambulule sibe ngcwele. Ingoba uNkulunkulu umhlaba ungakasekelwa, uNkulunkulu wasikhethela kuye. Ngicela ukuphinda futhi uverse 4, njengalokho asikhethela kuye ngothando ngaphambi kokusekelwa kwezwe ukuba sibe ngcwele. Igama elithi sibe ngcwele, igama elithi ngcwele lisho ukuthi holy, to be separated, to be set apart.
So uNkulunkulu wasihlukanisela yena ukuba sibe ngabakhe, sikhonze yena, sibizwe ngokuthiwa singabantwana bakhe. So ke asikwazi ukuhlanganyela ezinye izinto sibhanqe sihlanganise noNkulunkulu kanti thina sihlukaniselwe yena, hayi enye into. Sizoyithinta ke izinto esithole sesihlangene nazo, sihlanganyela nazo ezenza ukuthi singakwazi ukuthi sihlanganyele noNkulunkulu noma sihlukanisele uNkulunkulu sibe ngcwele ngalendlela uNkulunkulu ayemise ngayo umhlaba ongakasekelwa. Ake ngifunde lenye version yesilungu, i-amplified version. Verse 4, even as, open brackets, in his love, close brackets, he chose us, open brackets, actually picked us out for himself as his own. Wasikhetha, he picked, wasikhetha uNkulunkulu, pick up, wasithatha, he picked us out, wasikhetha, wasithatha, wasihlukanisela ukuba sibe ngabakhe. Wathi umhlaba njalo awukadalwa ngalesi sikhathi, kodwa unayo yonke indalo kuye. So uNkulunkulu manje kuyo yonke indalo azoyidala abantu uNkulunkulu wabahlukanisela ukuthi babe ngabakhe, his own, close brackets, in Christ, uKristu Jesu, before the foundation of the world, ngandukuba umhlaba unjani usekelwe, that we should be holy, ukuze sibe ngcwele. Then open brackets, consecrated and set apart for him. Sihlukaniswe, sihlukaniselwe yena, sibizwe ngaye, sibe ngabakhe, singakwazi ukusetshenziswa okunye. Kusho uNkulunkulu wayazi ukuthi kuzoba nezinye izinto ezizophazamisa, zifuna ukususa kuye. So uNkulunkulu wayesesikhetha wasihlukanisela yena ukuba sibe ngabakhe. Konke lokho uNkulunkulu kwenza umhlaba ukasekelwa, bazalwane. Right, that we should be holy, consecrated and set apart for him, close brackets, and blameless in his sight, singasoleki emehlweni akhe, even above reproach before him in love. For he, verse 5, for he foreordained us, open brackets, destined us, planned in love for us, close brackets, to be adopted, open brackets, revealed, ukuze sambulwe, close brackets, as his own children through Jesus Christ, in accordance with the purpose of his will, ngokwentando, ngokwecebo lakhe, ngokwenhloso yakhe, open brackets, because it pleased him and was his kind intent, ngokuba, close brackets, ngokuba kwamjabulisa, kwamthokozisa lokho ayehlusileyo. So uNkulunkulu wathi mayibuka ukuthi yini engangijabulisa, ingithokozise, wacabanga ukuthi umuntu angimehlukanisele mina abe ngowami, angathintwa yilutho, angasoleki ngalutho, angangcoli ngalutho, abe ngcwele, aphelele. And uNkulunkulu wathi mayicabanga lonto umuntu engakamlethe emhlabeni nomhlaba ungakasekelwe, wazizwa uNkulunkulu ejabula, yamjabulisa lento, yamnelisa, yamthokozisa ukuthi umuntu uhlukaniselwe yena, ungowakhe, akabangwa nalutho. Yamjabulisa uNkulunkulu lonto. Umhlaba njalo kasekelwa nomuntu akakafika emhlabeni. So ke uma sesifika emhlabeni, umhlaba ususekelwe, usudaliwe, wabonakala zathi umhlaba udalwe eqala, kanti abantu babevele bekhona umhlaba ungakasekelwa, bekhona kuNkulunkulu. So mase belethwe emhlabeni ngokwentando yakhe uNkulunkulu, ebalethe emhlabeni bazofeza icebo lakhe ngokwesikhathi uNkulunkulu abaletha ngaso, then bayafika abantu umhlaba ungcolile. Then ke sasesifunda indlela zezwe, ngomusa wakhe uNkulunkulu wathumela uJesu, ukuba ngaye uJesu siphinde futhi sibuyisane naye, sibuyiselwe kuye, ngoba umhlaba ngenxa yesono ususile wasihlukanisa noNkulunkulu. Sanaka izinto okungamele sizinake, safundiswa izinto okumele sifundiswe zona, sayithanda, sathandiswa zona, sayithanda, saphilela zona, then sajabulela zona, sagubha zona. Manje uJesu uzile uzosusa konke kuloko, asibuyisele kuNkulunkulu wethu ngokwecebo lakhe umhlaba ungakasekelwa. So inhloso ke bazalwane enkulu ileyo, konke enizokuzwa esizokuzwa kulomyalezo
ngokwezigaba zawo, ngobuchungechunge bawo, ngoba uzoba imfundiso lezi esizozizwa eziziqephu, kodwa iziqephu ezobe iqhubeka, kodwa ukuqhubeka kwazo zizobe zikhuluma zisilanda, zisibuyisa, zisiqoqa, zisiqoqela ukuthi sifinyelele ebungcweleni obupheleleyo lobu uNkulunkulu ayebumisile umhlaba ongakasekelwa. Sifundile ku1 Peter chapter 1 uverse 15 noverse 16, safunda kwabase Ephesians chapter 1 verse 3, sigcine kuverse 7, kodwa bengifuna uverse 4 noverse 5. So ke bazalwane, sona sendlalelo ke lesike. Elinjani ibandla uJesu Kristu azolanda? Ibandla elingcwele gelekeqe. Then yibani ngcwele? Njengalokhu yena esho ukuthi ungcwele, nathi masibe ngcwele ngokunjalo. So kumele sibe ngcwele njengalokhu uNkulunkulu ethe njani engcwele. Yilokho esokhuluma ngakho ke. Yonke into ozoyizwakalana nezokudisturba, ngiyakuvuma ukuthi ikona ezokudisturba, ayiyodwa futhi ziningi ezokudisturba. Kodwa inhloso emva kokuba usudisturbekile, ubuyisa ingqondo yakho ukuthi kuzodlula izulu nomhlaba. Uma ngabe uzodisturbeka ngenxa ukuthi ingqondo yakho yazi ukuthi lokhu ku right, kumele ngiphile ngakho la emhlabeni, kanti ma uchitha isikhathi sakho kulokho uzolahlekelwa yizwi, ulahlekelwe ubungcwele bukaNkulunkulu, bese uba sengozini yokusala ohluthweni. Then bese wehlelwa izinto uJesu Kristu angathanda ukuthi zikufice wena nje ubumamukele umntwana kaNkulunkulu, kodwa ugcina usala ohluthweni ngoba bakhona abasindisiwe noma abathi basindisiwe abazosala ohluthweni. Bezokusalisa ukuthi uJesu abamvumanga, bazosalisa ukuthi banake balibalwa izinto ongamele balibalwa izona. And libhalile likhona, akhona amazwi uJesu uqoba wakhulumile, akhuluma ngemnako yalelizwe nokuphila kwalelizwe. So ke ngiyabonga kakhulu bazalwane, isiqalo lesi ngokusizwa inkosi izosihola, ngoba sizobheka kakhulu iprofeto kakhulu zeBhayibheli nezethembiso uNkulunkulu ayithembisile, ezipositive, ezisifavorayo, nezinegative, ithembiso uNkulunkulu ayithembisile, njengokuthi nje uzowahlulela umhlaba, uzowujezisa, isithembiso leso kodwa esinegative. So sizokubheka konke lokho, ubuhlungu obukhona, ama benefits, ama rewards, inzuzo, izinto uNkulunkulu athi sizoyizuza uma sinqobe emhlabeni. So sizogxila kakhulu kwisiprofetweni esiyincwadi yesambulo, ngoba izona zinto manje seziqalile zenzeka, ziyaqhubeka zenzeka, and umhlaba usuye emaphethelweni manje. So kumele ukuthi sigxile kakhulu esambulweni, ngoba ayisemningi ngokwesambulo mase kwenzeka izinto ezibhalwe kuso, isikhathi sokuphila kwalo, isikhathi sabantu kulomhlaba okhona njengamanje in this present age siyobe sesemaphethelweni, sesesincane isikhathi esesisele. So ke ngiyabonga kakhulu bazalwane, mawukwazi ukudlulisa lo myalezo udlulise. Inkosi yomusa isibusise. uJesu Kristu oyinkosi, owafa wavuka, ozobuya azolanda ibandla, makasibusise sonke. Amen.